Haleluya. Sivuleni ke bafowethu incwadi John chapter 14. Ngoba bomthwale ke bafowethu njengoba sekushiwo ngiyakholwa. Hallelujah. Haleluya kade ngingakholwa before. Haleluya. Amen. Nami kwenziwa inkonzo ifana nale ngelinye ilanga kwegama lenkosi. Mina ke azange kube khona abantu abangaka. Haleluya. Kwakuyimina nje nawo umnikazi wenkonzo. Haleluya. Haleluya. Angivelanga nje ngakholwa. Kodwa nami ngashunyayezwa. Haleluya. Futhi iqiniso lithi kangemuhle. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Haleluya. Siyashayana ke ngoba bathi abafowethu uma sesikholwa thina sibabukela phansi. Sibabone ngathi abengelutho ngoba thina ube ngathi ngcono. Haleluya. Kanti iqiniso lithi azange saba ngcono kodwa senziwa saba ngcono. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Haleluya. Amen. Kahle kahle akusiko ukuziveza nokuzitshela yinto eyenziwe. Haleluya igama lenkosi. Haleluya. Ungayiphutha uJesu uMercedes uyatshela utshela uMercedes mawubona la. Mawubona ngisho uthi othume la. Alokhu ubone oh master haleluya igama lenkosi. Haleluya igama lenkosi. Awuzenzanga uMercedes ukuthi uthandwe abantu. Haleluya igama lenkosi. Inkampani kaMercedes. Haleluya igama lenkosi. Eyenza uMercedes uthandwe ngabantu. Haleluya igama lenkosi. Zikhona izimoto. Haleluya. Kodwa wonke umuntu onemoto uthi ngelinye ilanga nami ngiyafisa ukugibela uMercedes. Akubonge igama lenkosi. Amen. Haleluya. Abafana uma bekhula ayibonge igama lenkosi ngakithi balangazelela amathezi. Athi umuntu usekwithezi alangazelela ipholo. Ngoba istandard sakhe somfana njengoba ifuna futhi ipholo lento ayifuna uyifunela for isizathu. Akubonge igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Akawutha. Akubonge igama lenkosi. Yabona uMercedes awugitshelwa no ubani. Akubonge igama lenkosi. Hayi ngoba ugitshe ngokuphuwa iquality yawo. Fanele ube nama product noma fanele ube nezithelo ezizoqualifyisa ukuthi ugibele uMercedes. Akubonge igama lenkosi. Haleluya. Ungaba nephupho elikhulu kodwa fanele ube nephupho elizozala uMercedes. Amen. Haleluya. Uma ubona ingane abazali hambani esikoleni nofunda. Haleluya. Suke befundiswa, suke benzela abazali ukuthi uphila impilo eyiquality. Laba basuke bekunikeza ithuluzi lokuthi ukwazi ukuqualify impilo enjani eyiquality. Amen. Amen. Kulungile. Haleluya. Sifunde incwadi kaJohani chapter 14, funda mfethu uverse 1. Siyafunda bangcwele. Incwadi kaJohani ngokukaJohani chapter 14 uverse 1. Yeah. Nkulumo yokuvalelisa kukaJesu. Amen. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Yeah. Kholwani nguNkulunkulu nikholwe nayimi. Awusakaze sisi. Baba wethu ongcwele, lenguqo bizwi lakho. Uthe nalo uNkulunkulu wethu angengothe lutho. Baba wethu onamandla onke, khuluma ngezwi lakho dala. Yola sola qondisa buyisa. Baba wethu onamandla nalokho bekusezokufa. Ngezwi lakho khuluma ngomkhothi wakho. Thina silalele wena dwala. Khuluma ngathi uyaqala ubiyela izwi lakho. Ngayo Kristu inkosi enamandla. Amen. Hallelujah. Amen. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ngigama laphansi. Hallelujah. Ofunde sisi. Verse 1. Yeah. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani nguNkulunkulu. Kholwani nguNkulunkulu. Nikholwe nayimi. Nikholwe nayimi. Qhubeka mfowethu. Ekhaya likababa kukhona izindlu eziningi. Ekhaya likababa kukhona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo. Bekungenjalo, Uma bekungenjalo, bengiya kunitshela ukuthi bengiyakunitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Ngiyakunilungisela indawo. Haleluya. Awuphinde futhi. Ekhaya likababa. Kuyephi la magama lendawo? KwaDabeka. Funda ke sisi. Ekhaya likababa. Bafethu basekubakwadabeka. Kukhona izindlu eziningi. Kukhona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo. Uma bekungenjalo. Bengiyakunitshela ukuthi. Bengiyakunitshela ukuthi. Ngiyakunilungisela indawo. Ngiyakunilungisela indawo. Jesus. Akubonge igama lenkosi. Hallelujah. Awufunde ekuqaleni. Verse 1. Yebo. Inhliziyo yenu. Inhliziyo yenu. Mayingakhathazeki. Ingakhathazeki. Kholwani kuNkulunkulu. uNkulunkulu. Nikholwe nayimi. Nikholwe nayimi. Ekhaya likababa. Ngiyabonga sisi bahlala phansi egameni likaJesu. Haleluya. Lawa amazwi akhulunywa uJesu ebakhuluma abafundi bakhe. Ngoba sekushaya isikhathi ukuthi uJesu asuswe kubo. Ayibonge igama lenkosi. Usesike uJesu be kholwani yimi. Nikhona nobaba. Ngoba ekhaya kababa kunezinto eziningi. Ayibonge igama lenkosi. Utshela abafundi bakhe emhlabeni ukuthi ningakhathazeki. Kholwani ubaba. Nikholwe nayimi. Ningakhathazeki. Oh yes Lord. Kodwa kholwani Jesus. kubaba uNkulunkulu. Yeah. Nikholwe nayimi. Oh yes. Ngokuba mina uNkulunkulu wenu nginilungisela izindlu ekhaya. Akubonge igama lenkosi. Jesus. Hallelujah. Kholwani yimi. Nikholwe nobaba. Oh hallelujah. Ngokuba ekhaya likababa Yes. kunezindlu ezilungiselwa abantu emhlabeni. Jesus. Kholwani yimi. Nikholwe nobaba ongithumileyo. Oh yes Lord. Oh amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Kufuneka nabantu abazokholwa ubaba. Bakholwe uJesu uqobo lwakhe. Akubonge igama lenkosi. Amen. Ngokuba kukhona izinto ezilungiselwe abantu emhlabeni. Amen. Sisheshe lonto mfowethu uma sesiyathandaza ukuthi kukhona izinto ezilungisiwe ezilungiselwe abantu basemhlabeni. Kodwa manje abakwazi ukufinyelela kuzo labantu lezinto. Kufuneka abantu abazokholwa ubaba bakholwe noJesu basemhlabeni ukuze bezokwazi ukuyongena endlini zabo azingekho emhlabeni kodwa sezulwini. Kholani kubaba nikhona noNkulunkulu. Kodwa abantu sokholwa kanjani kunje? Kholwa mntaka baba uyeke lesimiso kholwa ubaba wena. Hayibo! Hallelujah. Akubonge igama lenkosi. Awukholwa ubaba. Awukholwa uJesu uqobo lwakhe. Akubonge igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Kukhona abantu abakholiwe. Washo ukuthi iproblem abakholwanga ubaba. Bakholwa ngabanye abantu. Ubaba nobethethe nje balinyazwa ukukholwa kwabo. Hayi ukholwa uJesu. Sibona izithelo ukuthi lo ukholwa utsepho lo. Akakholwanga uJesu. Kudingeka abantu abazokholwa uJesu. My God. Ukhona mntaka baba. Bathi ubonani uthi hayi angiboni lutho ngikhona ubaba. Ungiphephisile ukuthi ekhaya baba benezinto eziningi. Yebo. Oh, alibona igama lenkosi. Amen. Alibona igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Awukukholwe. Awunanto engayisho namhlanje kodwa bafowethu, awukukholwe ubaba. Ukholwe nayimi. uJesu phela ukhuluma ngaye. Uthi ke kulungile, ake nikhulwe ubaba wami. Yebo. Hallelujah. Uthi bese nikhulwe ubaba, bese nikhulwe nayimi. Yeah. Akubonge igama lenkosi. Ngoba unesiqiniseko ukuthi noma ningamkholwa ubaba, but I am the way. Yo. Ukuthi ngithathe nina abasakholwa ubaba. Ngithathe ngisithathe. Ngitransporte. Glory to Jesus. Ngizababa. Kunomuntu abatransportiwe, bangatransportwe into right. Kwasho ukuthi akekho umnini wenkonzo we-transport. Haleluya, haleluya. Ubabona bekhona kodwa kunezinto ezingadingakali ngaphakathi because umuntu we-transport wenkonzo esuze. Oh my God, ngingayikhuluma nalento. Abatransporta ngamanzi ukuthi bayisithulile, kodwa bengobe-transport kaJesu. Ngithe Hallelujah. uMercedes akafani nezinye izimoto. Alibonge igama leNkosi. Amen. Linjenjenje ivangeli linyazwa abantu ababili endaweni kaJesu. Bangabathatha abafowethu babaseNkulunkulu. Alibonge igama leNkosi. Lithi iBhayibheli umuntu uyakholwa baba uma esafumana idlelo. Alibonge igama leNkosi. Idlelo izithelo zokholo eziza ngoJesu emntwini womuntu ophilayo esemhlabeni. Alibonge igama leNkosi. Amen. Haleluya. Ubabona bekholwa kunamanyala ngaphakathi abazenzi. Abantu abathemba babanikeza inkonzo zasezulwini, babanikeza ingxenye. Bamvalele umuntu uKristu Jesu enkonzweni ngaphakathi. Bathi uNkulunkulu uNkulunkulu womusa, bathi uNkulunkulu weGrace, kuba khona amanyala ngaphakathi. Ngoba bamvalele umuntu wenkonzo. Jesus. Uyabona, uyabona uma ukholwa, kutshela mina, uma ukholwa ufumana idlelo, kunezinto ozohlukana nazo ungatshelwa ngabaholi bakho, ungatshelwa ngebandla, ungatshelwa ngisho abazali bakho. Uthi uyabona mina kazi ukhuluma umnikazi wenkonzo. Yebo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Abantu belithi iBhayibheli uyabuyisela umusho womuntu njengokhozi, akhulunywa ngoNkulunkulu kodwa akhulunywa ngoNkulunkulu uKristu Jesu. Amen, igama leNkosi. Ngoba uma sesikholiwe sikaNkulunkulu, uma siyangena uJesu ngaphakathi, abayidlelo emntwini omusha. Amen. Hallelujah. Amen. Ngingasho ukuthi mina nimkhona lungile. Awuthi ababa ngayisho lento. Abanye babayakholwa, bakhuluma uNkulunkulu beqinisile. Bathi uJesu simathi nasazi uNkulunkulu. Awu amen. Uthi uJesu ngeke ngikutshele ke namhlanje. Khona ubaba uNkulunkulu uma esikholwa la yini. Yebo. Awu amen. Amen. Awu amen. Hallelujah. Awu amen. Ngoba la kuJesu kuyi-transport. Ase ngeke ngisho meze kancane. KuJesu kuyi-transport yezinto eziningi ezomuntu ezephilisa. Akubonke igama leNkosi. Haleluya. Akubonke igama leNkosi. Ngikuhlebela indaba. Kunabantu lama abahamba beyinyangeni bayofuna izinto ezizobatransporta. Hayi ngoba bethanda ukuya, because abanayo i-transport. Bayifuna i-success kodwa i-success ayikho. Abonke igama leNkosi. Abanye abantu mhlawumbe bafuna ukubamba isimilo ngoba abanawo amandla enyameni yabo, kodwa baphume noma basebenzi kangeni. Abonke igama leNkosi. Ingade kuphathi into ukuthi nje i-transport ayithathile. Jesus. Transport yomzuzwana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Bapha abantu abazokholwa uJesu. Awu amen. Bengakholwa abafundisi, bengakholwa ibandla, bengakholwa i-international, bengakholwa igospel, bengakholwa i-submission, bengakholwa izalo, bengakholwa ngisho isigubhu, kodwa bezokholwa uJesu kuphela. Yebo. Haleluya. Amen. Awu amen. Hallelujah. Awu amen. Haleluya. Amen. Awu kodwa libonke igama leNkosi. Haleluya. Hallelujah. Yabona khona le verse lana lakhulunywa uNkulunkulu ngenye ilanga, uthi ena bayangifunisisa imihla nemihla. Elami ke ngichaza kanje kodwa lisho njalo, lithi bayangifunisisa kodwa abangifumani. Alibonke igama leNkosi. Kukhona abanye abakithi bayibambile kade abayibambile. Alibonke igama leNkosi. Umuze khuluma ngiyalibonga ugcobo likabantu bani esho khuluma phambili engasho ukuthi ngiyambonga uKristu Jesu ukuthi lo muntu akaphulelwe. Alibonke igama leNkosi ukuthi lo wenzile akusiye lo wenzile kodwa uJesu wenzile. Hallelujah. Kodwa ngenxa yokungaphulelwa, alibonke igama leNkosi, thina sibaphulelwe, thina sithi bamkhonzelani lo muntu kanti umuntu ame phambi kwabo akabahlulisanga uJesu. Hey. Amen. Hallelujah. Amen. Awu haleluya. Haleluya. Yazi ngitshela ngoba ngishumayeza namhlanje. Kukhona abantu baba abakholwe osanele. Bakholwe osicelo. Ayibegama lenkosi. Bathe sebebakholwe sebelele ezifubeni zabo. Sethi wami udala ekholiwe. Aphume umfana noma kade senza yonke into aphume. Ngoba ukholwa omkhulu kude. Awukholwakho uJesu. Kuthatha nje izithelo zomuntu omkholiwe. Kodwa ngingasho ngithi mina umuntu ofuna ukukholwa and it's kuyindlela neqiniso nokuphila. Labo bakholwa seke babe nayo iqiniso. UJesu omnikele ngomntombo kwangathi akazi wakubona empilweni yakhe lokwaba khona emhlabeni. Jesu. Awu Nkosi. Yazi ngisho kwazanjani abarongi uthatha ukukholwa kwakho wakholwa umuntu orongi. Awu amen. Abanye bakholwa ngabafundisi balelo bafundisi ngoba bekholwa abafundisi bangakholwa uJesu. Ngoba bebekholwa uJesu bebezomtshela ake mfundisi asiyazi ke ngoba lo simkhonzayo akayenzi lento. Ukhona ufundisi ngoba lamanyala. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ngoba ukholwe uNkulunkulu wakholwa na uJesu. Awu amen. Amen. Hallelujah. Yabona lento abathi abantu ukukholwa ke ukukholwa nokungakholwa kuyafana. Yazi ivelaphi lotho? Ivela abantwini abathe bekholwa. Bangafuni ukuveza uJesu ukuthi njengoba nje nginje nje nje uJesu wenzile. Awu amen. Kube ngathi thi agqokiswanga amasuti thina isonto, agqokiswanga imali thina safika simaphara singagezi endlini kaNkulunkulu. SiNkulunkulu sitshontsha ngaphandle. Kodwa uma ngibona uzuza uNkulunkulu lento. Ngoba ngithanda ifika bangangi-introduce ngesonto, ba-introduce kuJesu. UJesu ngena ngapha wakhipha lethu arrows. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Angikhulumi mina ngento ekuthiwa kwabekwa izandla bese kwaphuma ihungu emzimbeni. Cha. Ngabe ngena nje uyaphila uNkulunkulu. Ngathi usaphila uNkulunkulu ngatransportwa. Hallelujah. Hallelujah. Kukhona abantu abazokhuluma uJesu. Ngingasho nami khona abantu abazokhuluma uJesu. UJesu mase abatransporter abase la ngafakwa khona mfethu theater. Hallelujah. Ngingayake rehab mfethu. Wangithatha umnikazi wenkonzo wangifaka rehab kamoya. Akubonke igama lenkosi ngiyabona ukhona uyaphela emzimbeni. Akubonke igama lenkosi lapho uqaleka kwaphela wonke. Wayumtshontsha ngajawuda umtshontsha. Ngahlonipha ngahloniphi ngathenge kangathengi. Komkhulu Wasuthi umnikazi wenkonzo uJesu. Oh hallelujah. Oh my God. Ufikile. Ubona ukhuluphela ke nje. Ngafika kusikra. Uyamazi usikra. Into nje behambe yokuphephuka. Kodwa uJesu uthi iBhayibheli uyabusela ukusho umuntu. Akukhathalekile ukuthi udliwe yiphi transport. Ngangashumayela esikoleni ngomunye unyaka ngathi uJesu i-breakdown. Ngathi imoto seshayisile sekonakela sifike uJesu ezulwini athathe transport akusekhampini. Uthi intombi yakhe sama. Uthi ibona ibuye nesibili iyahlonipheka ishona ekhaya. Akekho okhuluma nomnikazi wenkonzo uyasebenza entombini. Yino. Yino lena. Awubonke igama lenkosi. Uzibona ingane zihlaniphile emakhaya. Kuthi uhlaniphile Nkosi yami. uNkulunkulu uyaphila uhlakanipha. Kufike nje uNkulunkulu wentombazane. Alibonke igama lenkosi. Ayibambe ingane yakho ikhulisa ukhipha sonke imali. Alibonke igama lenkosi ngoba ingane ngeke uzuyisizwe ngamazwi. Kodwa funeka ingane ezongena uJesu. Utshelwa imina mina uthi sengamazi esikoleni mina. Uyise nayo mhlawumbe phambi kosuku lofika ngenzi lutho. Alibonke igama lenkosi kodwa mhlawumbe afika uJesu. Nothisha kakhuluma kuyena bazoyisitha. Afika kuthiwa umama kuyaxolisa. Hayi ngoba umntwana ekhaya cha umnezwe wenkosi uyayakha insizwa. Amen. Angazi ukuthi mina ngila ngithanda into ngifake ekhaya. Ubani yena? Bengihlele esitadini kanje ngo-12. Kwasho ukuthi ngikholwe uNkulunkulu. Yebo. Ngakholwa na ubaba. Alibonge igama lenkosi. Ngiyambonga uJesu ngoba ngathi ngimkhona. Azange ngifike sonke kuthiwa hayi ngoba ngipha mina kabapriest futhi wena hlala lapha. Kodwa bafuna bangikhamfatha. Ngathi ngisababheli bekhamfatha kanti ngabona bangifaka ema-odropini abo. Ngathi ngisababheli bangithatha bangifake etolo. Ngingabacelanga ngoba nganginalo into yokugqoka. Kodwa mhla ngifika umnini wetransport. Kholwani baba nikhole noJesu. Ningazikholwa zonke lezi zinto. Zizonjabhisa. Akuyigama lenkosi. Zizonjabhisa. Litha abona kade kuhlungu mesolimi lwento ekholiwe. Uyeka inkinga yakho ukhombele yakho ngoba uthi nje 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 ungumfana. Yeah. Usiyamzona ukuthi lo mfana kanti lo mfana wakholwa. Thina njengabafana ke thina senze ukuthi into yokuqala siyitshele. Bese siba nelungelo uma elivumile izwi labo likhuluma kuyona. Uyabona ukuthi kahle kahle angena umfana phela unecala because now uyivulile access. Alibonge igama lenkosi. La sibhede sobabili. Alibonge igama lenkosi. Kodwa ke ngisho uma izingenza ingenza le ndawo Nkosi yami. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Kufunakala abantu abazokholwa. Ngoba ukukholwa kuyayivula ingqondo. Ungakufuki ungathembi isifundo. Ungayithembi imfundo ungenaNkulunkulu. Ngoba abantu bakhule benama-degree kodwa iy'mpilo zabo ngobabheka. Abanye bayekile iy'kole futhi bayekiswa hey bayekiswa iy'ngane zabo. Haleluya. Haleluya. Bethanda ukuqhubeka ufuka ukuthi ukholwe into e-wrong. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Amen. Alibonge igama lenkosi. Awu amen. Haleluya. Kunabantu mawami abanye abantu abadala. Uthi mina kade wakhona uthi ngani imali esontweni. Sikhonza. Haleluya. Walimala sikhonza wayeka imfihlakalo. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Yazi ngikutshela indaba ongayibuzanga. Akuziwanga ebandleni la. La kuziwe uJesu. Awu amen. Haleluya. Noma ungabona noma yini lenzakala. Susa amehlo akhe ethweni zala. Ubheke indlu yasekhaya. Uyosurvive. Mase bayakuba bathi uyiqhawe yini. Mase uyabathi cha yazi imfihlo yami yini. Azange ngizilele zonke le surrounding kodwa ngabheka ongumqali umphelelisi. Mina ngabasebenza ma mina ngangiwasha mina ama-toilet. Ngiwasha ama-toilet emsebenzini benze yonke imonakalo. Ngoba ingqondo yayiguqula ukuthi noma ngawasha ama-toilet angiphelele ema-toiletini. Alibonge igama lenkosi ngoba uma sefikile uJesu uthi uyamphula. Uthi wenza ithi uyenza according to the understanding. Ungas Ngingashumayeza kodwa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nomuntu edegree hamba ushanele emgaqweni une degree. Alibonge igama lenkosi. Ngikhuluma ngabantu mina abahlakaniphile nabantu abambulele. Alibonge igama lenkosi ukuthi njengoba ngiwasha nje ngalo 10 rand. Oh, mina ngenza itifiketi engizikwazi ezazinzima kabi. Engeke ngize ngizinuke. Kodwa ngazikhokhela ngesenti. Ngoba isenti ifuna ukubheka beyond. Ngingatshela abafana asibayi amantombazana asiwaye ngoba singafuni ukwayeka. Asiwaye ngoba asiwathandi. Kodwa siwayekiswa uku-understanda. Kodwa ngangekho imali insizwe ngathi mina intombazane uNkulunkulu wangifukuthi uma kuthiwa ngilibale lezi ngenza amacala before time. Lento izoba against me in future. Abegama lenkosi lento yenza manje noma ungakayiboni kodwa in 10 years to come uzokhala. Kwabe sinto in any time. Kodwa ngingathi nje ake uzikhole ngapha kokholo uJesu noNkulunkulu because uyena kuphela onamandla. Hallelujah. Awu amen. Awu amen. Awu amen. Amen. Awu amen. Thina sazi ingane ngakithi mama ezashaya ngemvubu uyayibheka ixebukile. Ishawuyise. Ayicindezela inyathele kanje ngonyawo ezama ukulingisa isimilo somuntu. Somntwana wakhe iphume noma kunjalo iphume ekhaya ikiwe u-10 rand esikoleni ikwazi ukuthenga yonke into edingayo kodwa iphume kunjalo. Ngoba oh my God, oh my God, oh my God. Ngoba ngeke uzumenzele lutho umuntu ongenaNkulunkulu. Ngeke uzumenze lutho umuntu ongenaNkulunkulu. Awu amen. Abantu bahlala bakiphike for 10 years. Lo muntu wesilisa engakaze akhulume lutho. Amzalise 5 yengane. Uthetha hayi uthetha hayi soshada ngoba semzalise kakhulu amshiye noma kunjalo. Lengane eziwu-5 ezibiza indoda eyodwa. Yalo muntu owenza lo sifazane wesizindaba zilengisi. Uyilengise ukuthi wakholwa umuntu wronke. Athi iminyaka emingaka senengane engaka lo muntu uzongenza kanje. Is problem wakho into wronke. Awu amen. Awubonge igama lenkosi. Amen. Awu amen. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Awu haleluya. Amen. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Ngisho bafowethu. Yebo lento. Yokuzala ungashadile. Lento iyenza ukuthi ulande ama-cases kweminye imizi. Alibonke igama lenkosi. Ukulala nje nomunye umuntu sukulanda imimoya. Khona abantu abangaphumeleli kubalele nabantu abaronke. Alibonke igama lenkosi. Kwangena ispirit. Ah, lungile bangakhona ntwana iqiniso. Abona khona abantu abangakhwalisa empilweni bathi kumnyama. Kanti no. Wayena umkhulukudu. Wakushela umona. Manje wena ufuna ungena etiyethu uhlanzwe. Lunga ngoba ngeke bazibenze lutho lento lentekamoya. Angeke akutshele mina abafuna bebethakatha. Khona abantu abaqomile abaqoma ngobeqomile baqomile imithi abafana. Njengoba uqoma nje ungena uhlanga lomuthi. Uthi uhamba uhamba uhlange nomuthi. Lo mfana ngalala omunye umuntu lo mhlawumbe uqhubeka uthanda naye ngoba kungena uhlanga phakathi kwakho. Alibonke igama lenkosi. Alibonke igama lenkosi. Ngingatshela mntana. Bafowethu, ayikho into ekhona emhlabeni yosiza umuntu ngaphandle kwaNkulunkulu. Yeah. Thina sikhule baba ama oh my God, amajazi okhona bebekwe esikoleni. Alibonke igama lenkosi. Engabekwa kubazali, ebekwe esikoleni. Yazi abekwe esikoleni. Abheke ukuthi lento noma niyenza anikayisebenzisele ngoba manje uma ningayisebenzisi kukhona iy'thelo ezovela. Uma sesiyadestroy i-future yenu. Kwasho ukuthi oh my God, oh my God, kwasho ukuthi kwasho ukuthi le thapho abanikeza yona. Abafuna bayifuni. Abangatshela yini? Abafuna bayifuni. Abayifuni. Hayi ngoba bengayithandi umsebenzi wabo izinto zizodestroya. La emntwini wesilisa ngakhona khona ubuntsha. Uyazi ubona kanjani ubonelele nomngane wakhe adelele nawe. Khona ukuthi ubuntsha lokho. Kodwa siqhubeka sithande sinjalo ngoba la enyameni yethu asinawo amandla. Sibulawa izinkanuko zezinto ezifakwe yibona. Sithi sabo ungaze uyishayele nakho uyishaya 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 uthethe njengokuhlalela awumbongi usuyakuyuza yini nomfana kusho ukuthi uhlanga lo mfana engenile. Yeah. Yamazi lento ethiwa ugononda igama lami. Ugononda inyanga. Ifuna uJose mfana yasanele. Kama usanele thoy yasanele. Uyamthanda le bana sisi. Ngithi awu odwa inye khona inyangeni. Ngithe ubaba ngiyakuthanda. Kade ngimshela kavuka athi awunamanga. Thatha amakhathakhatha. Abe igama lenkosi. Ngingashumayeza amakhathakhatha. Amakhathakhatha kuthathwa izinto ethi uma sehlangene zingahlukani. Alibona igama lenkosi. Kuthathe lowo muntu uhlanganiswe la kulento. Ukuthi uma ngahlangana noSipho. Noma ethathu noSipho. Uhlangene ngisebenzisile. Iphume ingane yabantu iphume kwidini kuvaliwe madoda kukhona ibhreda gathi izame wonke amaqhinga ifuneka liyahlanya kanti no ayihlonyi ingane yingukhambi alibonke igama lenkosi idinga ikhaya alibonke igama lenkosi Amen. alibonke igama lenkosi ngingasho uma zabazali yiyekele into yokuthi makhulu i-education Anike khona uNkulunkulu. Na uJesu uqobo lwakhe. Alibonke igama lenkosi. Anike khona uNkulunkulu. Yazi ngiyitshela imfihlakalo njengoba sikhona namhlanje. Kwakhona indoda eyodwa. Kwakholwa nje indoda kuthiwa u-Abraham. Yakholwa yathembeka kuNkulunkulu. Yazala izulu ngezizukulwane sabantu. Njengoba sinjena nje asinjengoba sithandile kodwa ubaba wethu wasiphatha kahle. Sake sazaleka iy'thelo. Siphathe kahle ngoKristu Jesu ekhaya. Ngiyakutshela ngiyakuthembisa mntaka baba. Othi ke lo mzalwane bese ethandaza ngelinye ilanga nganjumela ebusuku. Othi lo mzalwane bese ethandaza ubani umzalwane madoda uJohn. UJohn, uJohn akuJohn wami namathumbu. Uthi ngelinye ilanga uNkulunkulu abantu lamade benze nedili. Nazi le thuba lele voice likhulumayo. Uthi abantu lamade benze nedili. Betanase bejabula. Uthi kodwa uNkulunkulu bengekho mina. Uthi uNkulunkulu ngiyabanxusela. Ukuthi wena uNkulunkulu abakonanga nje benza amadili abo. Ebafowethu. Ebafowethu. Ebazali asikalalini bafowethu. Uyabona nje unalengane ehluphayo. Awudlu awu ayisebasa awumthathe lo muntu. Uye kuNkulunkulu uKristu Jesu. Ukuthi awuyeke zonke lezi zinto namalanga. Awuyeke nalezi zinto namakhelwane bathe usabelo. Awukhona uNkulunkulu nje. Yebo. Alibonke igama lenkosi. Bathi yini ngesigisi? Aphatha awuthi ngitshele. Angisho wena khona abantu basabathashwayo mfethu. Ngoba nobafundile. Bathi izinto ezinto lezi abazihambayo zezengqondo kuthiwa umuntu akahamba kulokhu psychology yonke leyo nto leyo. Alibonke igama lenkosi. Athathwe umuntu. Alibonke igama lenkosi. Anikezwe ama anikwe umuntu vele naye odinga leyo nto. Ah, wenza umsebenzi nje ukhokhile. Awusizi umuntu osizakele. Ayileke uJesu kuphela. Yena yedwa indlela neqiniso. Amen. Uye umuntu uthi uyoluleka. Ohlulwa umshado, uyoluleka abantu abashadile. Akakutshelanga. Umhlulile umshado. Kodwa phela semsebenzini nje uzoya kanjani umsebenzi? Azoluleka nina nina nishadile athi phase kanje abanye bebe nitshele umuntu enikhohlisa ngoba efuna imali. Kodwa yena inkonzo cha. Awu amen. Awu amen. Kunabantu abalandela ngisho abafundisi la bese belandela izinto zikaNkulunkulu belandela izinto ezimosha uNkulunkulu. Yazi ngitshele elisho manje kancane. Ebusheni bami ngiyalifakazela. Ayibona igama lenkosi. Ayibona igama lenkosi. Awu amen. Yayibona inyama le ayikholwa. Xobo. Kodwa kukholwa umuntu ongaphakathi. Bese umuntu ongaphakathi bese enza umsebenzi enyameni yomuntu. Awu amen. Awu amen. Le nkinga ehlule enyameni yakho. Udinga ukukholwa uJesu. Bese kuba uJesu wenza umsebenzi enyameni yakho. Awu amen. Ayikho indoda encika uNkulunkulu eyosiza impilo yakho. Noma ingakhohlisa. Ngeke ikwenzele lutho. Ithembisa into ezingekho. Kwawuyena engenayo imeseji uthi nje nizoba nemeseji engenayo yena. Ngalibo igama lenkosi. Haleluya. Athi unikeze imishado. Athi nqagani. Ngalibo igama lenkosi. Ninqage naninqagisa umuntu ohlulwe inkanuko zomfebe. Ah, bafowethu. Ayibo igama lenkosi. Uzoyitshala nini? Nithi niyasibona. Nithi kwenzakalani empilweni yakho? Kodwa wathola ispirit esiwrong. Oh, amen. Be careful futhi ukuthi nale ngane oyizalile uyilungisise indaba yakhe iseyincane because lolu khondo oluyizale ngalo izoba inkinga in future. Thathani zonke izingane izifake kule nkonzo kaKristu Jesu ngoba uyena umhlambi wezono zabantu. Omdilivayo wezinto zonke. Oh, amen. Abanye abantu la bayafa iSmirnoff, aphuza iSmirnoff akazideshile. Uthi uyaphila umuntu ephuza ukushisa efake emlomeni. Aesha afake. Uthi uyadokotela athi amaphaphu akabonile kodwa aqhubeke. Ngike nje kancane ngicabanga ukuthi njengoba siyimaphana nje besithoda ngobahlanga yini. Ngoba nathi bese singasathandi. Kodwa singenayo isolution yokuphuma kule ngoba lento iyasilawula. Yeah. Uze ubone isifebe nje ukuthi isifebe, awuboni isifebe, ubona umuntu wesifebe osilawula umuntu wesifazane. Mase thina siyathola sithi isifebe, singenayo ingqondo understand ukuthi lo ungelo umoya. Akekho umuntu ophila ongaphila le mpilo. Yeah. Kufunakala abantu abazokholwa uJesu, bakholwe noNkulunkulu. Amen. Alibonke igama lenkosi. uNkulunkulu kuphela umuntu uKristu Jesu ongilungisisa ngisho ekhaya. Alungisisa umama, alungisisa intombi, alungisisa ubaba. Yebo. Hawu Nkosi. UJesu ngathi ngasiza bafuna kube khona abantu abazokholwa namhlanje. UJesu. Ningakholwa le international. Yabo nje bayisibona sinqwazile sinje sifaka amathayi. Asiqalanga safaka amathayi. Awu kodwa baba singabatshela abafowethu. Ukuthi nathi safika sinamacala ethu bafowethu. Safika sigabani, safika simanuku. Ngisho nasekhulumeni kodwa kwasho ukuthi ukhona umlungisiso womuntu esahlangana naye. Alibona igama lenkosi. Sasithi kwathiwa, hey bafowethu, anike nike ngithi labafundi, anike nikhole ubaba. Bese nikhole noJesu. Amen. Awu amen. Awu amen. Awufunde lesi sisithandazi siqede. Verse 1. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Yabona bafethu. Konke lokho sekwenzekile. Ngizothi mina ningakhathazeki. Jesus. Ningakhathazwa ukuthi sekunje nje nje manje uNkulunkulu ngizokwenza njani. Mina angikhulumi ngohla nemithi noma ukuhla ngizothi mina kuwena namhlanje funda mfowethu. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Uyawabona lamagama ekhuluma enhliziyweni yakho. Awuke uma ngikutshela ungakhathazeki. Jesus. Yebo. Kholwani nguNkulunkulu. Bafethu ningakhona lo nalo baba lo. Anike likholwe uNkulunkulu namhlanje. Nikholwe nayimi. Nikholwe nawuJesu. Jesus. Yebo. Ekhaya likababa kukhona izindlu eziningi. Yebo mfethu. Uma bekungenjalo bengiyakunitshela ukuthi ngiyakunilungisela indawo. Yebo sisi. Qhubeka mfethu, qhubeka mfethu. Nanxa ngiya nginilungisela indawo ngobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nawe. Awu kodwa Jesu. Bafowethu, neyizwa le ndoda. Hallelujah. Nayizwa bafowethu. Oh, yes. Ikhuluma nabantu bephila nabo emhlabeni. Jesus. Abegama lenkosi. Uthi ngiyantshela ukuthi yabona la emhlabeni uma nikholiwe yimi niyokuza la ngikhona. Hawu kodwa Jesu. Akwegama lenkosi. Amen. Uthi futhi unesiqiniseko ukuthi unilungisele ekhaya likababa. Uthi kodwa ngifuni zonke imali zenu. Angifuni izindlu zenu. Hawu Jesu. Angifuni amazwi amaningi okuhlabelela. Angiwadingi namavesi. Angithi nemoto zenu. Uthi vele nikholwe nje nina. Alibonke igama lenkosi. Alibonke igama lenkosi. Akafuni mavoice, akafune buhle, akafune makeup, akafune yonke lezi zinto esiyithandayo thina. Uthi akadingi nje ufuna abantu. Jesus. Hallelujah. Abantu ma, abantu. Uthi nokho unemali onayo. Ayibo God, ngiyamthanda uJesu. Akakhulumanga ngamathuluzi, akakhulumanga ngalento lento ezi oh my God, eziminako, nezisikhathazayo, nezihluphayo, nezisinangazelele, nesisibeka baba. Uthi nje. Ah, bafethu, awuyeke abafana bafethu, anibayeke abafana ke nikhona uNkulunkulu manje. Abegama lenkosi, haleluya. Aninike nemithi enisebenza, anikhona uNkulunkulu. Abegama lenkosi, uyayibona into ehlulayo. Awukutshela uNkulunkulu, uye ukutshela abantu. Yebo. Lento ehlulayo, awukutshela abantu bazokhuluma komunye umuntu. Athi bheka, yabona nje ubona nje. Ave kunje nje. Uma sewuthi wena nje lapha ngoba bathe. Ngithe kuwe khona uNkulunkulu. Ukhona uNkulunkulu inyama ihlupha. Khona uNkulunkulu kungekho ukudla ukholwe. Ukhona imali ingekho ukholwe. Khona uNkulunkulu. Umkhona uNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Umkholwe uNkulunkulu. Yabona ukhona uNkulunkulu ukholwe ngathi izinto uziboni. Ubuzibona. Abegama lenkosi zithandeke inyama ifisa uziyeke ngoba ukholwe uNkulunkulu. Oh amen. Hallelujah. Uyabona uHani nje wayengabathola abantwana. Azange ayotshela uNkulunkulu wakhe. Alikwemculo athi kunje nje wasusa nje amehla akhe kwesifazane. Wakhuphuka intaba. Abegama lenkosi ithole wekhulu uNkulunkulu. Awu amen. Isibeletho sakhe savuleka savulwa ukholwa uNkulunkulu. Kunezinto esiyifuna engeke zisezenzeke asikho in a right position. Hayi kwezofunda mfethu. Funda uverse 5. uThomas wathi kuye, Yes. Nkosi, Yeah. asazi lapho uya khona. Mfethu uthi ngitshele. Le ndlela akekho umuntu oyaziyo. Yabo igama lenkosi. Awazi ukuthi ingane zakho uzoziphatha kanjani. Awazi ukuthi impilo yakho uzoyiphatha kanjani. Ayibonke igama lenkosi. Awu amen. Awu amen. Awuyazi indlela la ukuthi eyiphi indlela efanele ikhulise ngayo umntwana. Eyiphi indlela efanele iphathe ngayo ukuze ngithole amadiploma. Eyiphi indlela efanele iphathe ngayo ukuze ngigcine ubuntombi bami. Ayiphi indlela right ukuze ngitshintshe impilo yami. Yes, uThomas. uThomas wathi kuye, Nkosi, Yes. asazi lapho uya khona. Yebo, uJesu uyakwazi asazi ya. Siyazi kanjani Yebo. indlela na? Yebo. uJesu wathi kuye, Oh my God, uthi uJesu. Mina ngiyindlela Mina Jesu ngiyindlela. neqiniso Oh my God. Mina Jesu ngiyindlela neqiniso. nokuphila. Yebo futhi nokuphila. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Funda futhi mina ngiyindlela. Mina ngiyindlela. Ngasitshela mhlawumbe uthi yena Uyindlela neqiniso uyindlela neqiniso. nokuphila. Bafethu. Uyayibona le ndlela ehambayo? Oh my God, awuthathe la kumnazo wendlela. Uthi mina ngiyindlela neqiniso. Nakwegama lenkosi. Akaqede ukuba indlela. Aphinde futhi abe iqiniso. Yebo. Kukhona abantu esabengabendle kodwa sangaba amaqiniso. Oh bafethu. Kodwa le uthi mina ngiyindlela. Cause yazi uJesu umqaphela wonke amazwi abekhuluma. Uma mhlawumbe ekhuluma nje uJesu. Uma umlalela kahle wonke ama-scriptures akumele abekhuluma. Suke ezokuvezela inkinga. Leyo suku kuyona. Akutshela mina nginjani kuleyo nkinga. Akwegama lenkosi ungafuni waqeda mavele uzola sitshele ukuthi uyayibona ke le yakho. Bese introduce le yakhe. Akube igama lenkosi. Uma ungakhona khona esimina ngumvino wona wona. Le nto iveza ukuthi beyikhona eminye imvino. Uma esathi mina kodwa mina ngiyiwona wona umvino. Uthi ke namhlanje mina ngiyindlela neqiniso. Jesus nokuphila. Kukhona abantu abafuna ukukhona, khona abantu abafuna la bafuna ukuya khona. Kodwa izindlela zabo basaba azisilo iqiniso. Oh amen. Jesus. Baphoqwa izindlela zabo ezibahamba bawubona uNkulunkulu ngasho ngazo mfethu. Baphoqwa izindlela zabo abazihambileyo ngoba azilona iqiniso. Yebo mfethu. UJesu wathi kuye, Jesu wathi kubo, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Yebo. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Thandaza sisi. Baba siyakubonga. UNkulunkulu impela uhlele esihlalweni sakho sobukhosi ubhekile emhlabeni. Uthembisa.